Angazi ngithini. Sebekhuluma konke, mina bengazi ngithini, angazi ngithini. Noma ningaze ngithini nithini ningemathini, kodwa phela mina ngazifela ngalo phathini. Mina bengijule ngemicabango, mina bengijule ngemicabango, imicabango yami ibithi msukwane ngiqala ukukubona ngangithi mhlawumbe isibongo sakho waka-Avon okanye wakaClear, ngoba indlela omuhle ngawo, mntakwethu, even namanje I can see you clear. In fact, ushangeshelele nge-skin ngathi ugcoba ibhawo clear. Ngesikhulumo sami sengizoba clear ngoba ngaphakathi kumina seku-clear ukuthi wena kukhona lapho othinta khona, noma ungaqondile ukuthinta khona, kodwa wena uyathinta khona. Yazi, ingqondo yami nenhliziyo yami bezinombango, besibanga wena. Empeleni lezi zinto zami bezibanga ubuhle bakho. Yazi, lezi zinto zami ngendlela ezinesikhwele ngakhona ngawe, ngathi sona sithanda wena, kanti cha, imina othanda wena, nazo bese sithanda wena. Mina ngcine sengithandiswa wena. Angithi wena phela, mina nawe mhla siqala ukuthandana, siqomana, siqabulana, ngavele ngaqonda ukubanini nguwena umaqondana oseqondanise konke lenhliziyo yami. The time ngifuna umaqondana phela, ufakazi inhliziyo yami, ufakazi inhliziyo yami. Ngisho sekukhankasiwe, kodwa mina ngithi bangavota, bavote baze bavotisise wena othandiweyo wami, kodwa wena uyowina lesitulo sephalamende senhliziyweni yami. Angithi wena onenhlanhla phela, wena unakho konke engikudingayo emntwini wesifazane. Usho ngalo buhle lobu lobu ngenza ngicabange ngawe, ngiphuphe ngawe, ngisho ngalele ayangiphathi-ke masusmayila. Ngivele ngingazi ngenze njani, kanjani mase kunjena, nami bese ngivele ngiyahleka, ngiphenduke inhlekabayeni. Hayi bo, phela it's obvious, nami lokuye ngiyafisa ukuba ngumyeni. Yazi wena, you even make me to be speechless, but this heart keeps on beating 50 times in a second. I for sure bona you were a hit that I could kiss. Buka nje namanje usuza usawadingi nama-tips, you are neat and clean. Ngiyaphinda futhi phela, ufakazi inhliziyo yami, ufakazi inhliziyo yami. Yasenokuzibona nginomduma-ke manje, ngoba njalo nje uma ngicabanga ngawo okanye ngisiphuphela nje ngawe, ingqondo yami isivele igijima, iphapha, ihambele phambili njengenyoni yoKhozi FM. Ebese kwenzeka lento eyenzeka first time ngiqala ukukubona, and I wanted to approach, but ngavele ngasaba, ngashawa igwalagwala FM. Phela maningi yami yasemhlabeni. To me you are a star, phecelezi inkwenkwezi FM. To me you are a true friend, a true lover. Sengakubiza nje ngomhlobo wenene FM. Yazi, senginesifiso sokugcina-ke manje ngifisa ukusenza. Isifiso sami sokugcina engifisa ukusenza esokuthi ngivele ngikuthathe, ngikushade, ebese sohlala le kude ko-East Coast Radio. Hhayi wena, hayi wena mntana umuntu, ngithi ubojabula ujule kulolu thando lwethu, ngoba mina njengotshatha ugodo ngikuthandani. Ngiyabonga.